Namhlanje sijabule kakhulu, sijabule kakhulu. Icebo lethu lasenzela into enhle. Namhlanje sifundile siney'ntifiketi zethu, sokwazi ukuhamba siyofesa sifake nje nathi. Angazi ngathini icebo lethu kodwa siyabonga kakhulu. Ngalo engikutholile ngizizwe ngijabule kakhulu, kukhombisa ukuthi ngasebenza ngokuzikhandla. Ngicebo lethu ukuthi basilethele i-program enkulu kangaka ezothuthukisa umphakathi wangakithi. Ngiyathemba ukuthi nabanye abazofika ngonyaka ozayo bazofike benzeleke kahle kanje nabo. Ngiyabonga. So namhlanje kade sihostile i-graduation ceremony yethu for ama-students ethu aqala ukufunda ngoJanuary 2025 up until uNovember 2025. Siyabonga kakhulu ukusebenzisana okuhle sibe nakho nomphakathi waseMthwalume kanye nama-students abekhona. Ngiyabonga kakhulu, ngiwuthisha wabo. Ngiyajabula kakhulu ukubabona bejabule ney'mpilo zabo ziqhubekela phambili.